Hey, what's good, people? It's Oppo here, Mr. Blessings, guys. We back again with another double blind date. One girl versus two boys. I'm here with Sijola Mondralama 1.1, one man, one bullet, can't get Cantolagala. can't get Cantola. Damn, man. That's a bar. If they don't Okay, and I'm wondering, what to look for in a relationship. Ngifuna umuntu ozongiphatha kahle ayithola. Yeah, ngifuna umuntu ozongiphatha kahle. Ozonginakekela man. Ayithola. What to ufuna umuntu okuphatha kahle? What do you mean? Sichazele phela. Like ungiphathe grand mfethu. Hayi ukuthi uthola ukuthi ngihamba nawe estradini mara uhlangana. Ayithola. Kwamele uhlangane mfethu. Ukukhona ungeneke ebantwini cace man. Ayithola. So when like in terms of complexion intombazana, we prefer umuntu onjani wena? Yo, damn man. Caramel, obvious. Caramel, yeah. Yeah, yellow bone mfethu. Angithi yabona mina ngikhala njani. Yeah. Yeah, but black is beautiful, but this one of mine. Yo. Damn man. Also when vela yellow bone vela zana now. Yellow bone mfethu ngibathanda la nalapho yabona. Yeah, sometimes. So you prefer black bone? Yeah. Okay. Yeah. So when I in love language yakho? Love language yami. Senisifaka esikolweni phela manje. Oh. Ithi love language yo. Love language. Yo. Konje love language yini? Damn man. Ayikho ngamchazela yabathi in love language. Yes. Oh, I never. Yo. Love language yami. Uye lo. Oh, in love language yo. Ya eshingizwe ne voice yakhe ngishaye ngaphakathi. Wona uyavuma le. Yeah. Alo ne voice yamadoda lo. Sang, la wena. Ya wena. Uma wena. Ubani wena? Ngenze ukuthi uye ozoba ihost ya today bro. Skardiela matepe wena. Keme. So na Hey bana. Umuntu ohamba ngemoto. Hayi. Yeah. Intombazana hamba nemoto. Yes. Mina. Yeah. Nginayo imoto that's why ngifuna umuntu ohamba ngemoto. Why ufuna umuntu ahamba ngemoto ngapha wena naye? Abana. Angithi ngikhathela ukuhamba ngemoto yami ngifuna ukuhamba ngeyakho. Uyabona? Kwamele sitshintshe. Sometimes sihamba ngeyami, sometimes sihamba ngeyakho yabona. Awunayo. Asengizokuthengela. What? Bro, what are you talking about, man? What do you look for in a relationship? Yabo mina ntana. Ngifuna intombazane eziphatha kahle, ezithandayo, egezayo, engangideleli. Mangithi ngimpazi ipheka manje ngilambile. Ipheke. Ingabi busy angithandi intombazane ama happy session. Angikwazi phela. Yeah, my sister. Ngizongiphekela ngenkani ngemi. Yabo mina ngidla ipapa nephuthu mina ke. Ngizwe akusipapa nephuthu uphuthu. So lamakota. My sister imali iyadura my sister. Dala ngidla mathi. Ikhona ikota e15 rand. My sister ngikhathela ukuthenga amakota angikhathaza. Mina ngifuna ukuphekela. Ngibonga ukuthi ngiphethe umfazi wangempela engizomshada. Oh yeah. Izo lezo zinto. Ante na wazi upheka. Ngiphethe slay queen la isayidini lami. Angazi indoda or islay queen asazi ubona phambili. Okay, so when boy it's in love language yakho. A physical touch because I want to grab the nyash. If you don't have a big nyash, for sec go outside. Hey my sister, angifuni unimport mina endlini yami. Ngikhathi ayina ematafuleni ngifuna into ephilayo mina. Mangibeka so ibonakala. Ngoba yiko. If ayikho izogcina. Angazi mina ngikhathela abaningi bayenze iBBL la ngisabafuni. Manje mina ngifuna yangempela mina live. Ayikho. Ayikho ku? Yeah. My sister fuse khamba la. Hey bana. Bye bye. No worry for mina ngikhona for wena mama. Ayithola. Yeah. You can do anything for you mama. I'm there for you. Yeah. What is there for you? Okay, so when it's in love language yakho. La ishilo yena. Hey bana. Lo ufuna out parking. Angizange athi ufuna out So lo ukuthi love language yakho ufuna umuntu parking. physical touch. Physical touch. Yeah.
enye my sister ima abaningi bathanda physical touch. Yeah. Enye ke abaningi bathi physical touch. Mina yona le. Enye. Yeah. Abaningi bathanda physical touch ngoba ezinye abazali. Cela usichazele ayingaki la ama-love language. Wazi? Wona wazi i-physical touch kuphela. Tshela ukuthi wena wazi into oyaziyo i-maths ne-English. Home language. Yeah, man. Okay, so now my sister, between these two guys, ongathi like we turn her on. Lo on this side. Really, left or right? Who left? Man. Lo unenkinga eziningi. Uyapha. Yeah. Lo ukham. Oh, uyapha. Yeah. So far. Yeah. So when like between the two, long up of two stuff, Hayi lo ama-ironing board lo. Bosh. Lo Sister lo ngine-busy. Kunjani? -10. Ngiyabonga nalo negative because angikufuna. Yeah. Because I'm telling you, if you don't have a big nyash, for all. And angithandi lento isho ukuthi i-ironing board. No. I'm saying intombazana ungana Marisho. Mama. Yekela lo muntu sikhulume mina nawe. Ngathi ukhuluma kakhulu. my brother was so after. Okay guys, I'm gonna give you at least a maximum 3 minutes. Kuti nikhulumisane. Sure. Wona uzobamba i-mic. Ngibambe. Hello. Sure. Company. Sure. Let's go and come. Nikiwe. Yo. Awu muhle mama, ngazi ukuthi umuhle kanjani. Angakubona angazi mara ngizwa ngevoice ukuthi awena uyihitsha ithona. Mina ikama ngusitsho yabo. Or Lamonda. Lama 1.1. One man, one bullet. Okay. Can't talk. Mzwile. Uzwile. Yeah. Okay. Damn, man. Sure. Mara mina ngithandi. Feel so far since ngikhuluma nawe ngirate ngathi. Ngirate wena ngani? Yeah. 4. Ask me. 4. I-6 pion. Maybe ngizokupha mangabona. Ane. Wayena flow. Bambas. Hey Mr. Bless. Ngicela kumbuzo. I-mic la. Asicaceki ngisari. Hey my sister. Sure. Ngabuba man igama solibuza apha. Njani? Like ngikubuza i-shape yakhe njani like ubhakile uneshwapho njani? Ni-ironing board. Ngazi ngikhale kuyibamba le ironing board kuyibona. Abanye bangicambe lama ngifuna ukubona le yakho. Hey bana. Ukubamba netika, ngicubamba itika man. Hey bana. Ngiyacela Ukhuluma bheka. Wena sikato tsara. Akamthwara. Ngiyabua li yena. Angiri wena udula li for how? Unama. My sister ngathi uyivanda ngikalanda. Uyabona mama. My sister. Mama tekwana. Yeah. I'm talking to you. My sister. Yeah, wena level 4 awumiyancane la ngisaringana lo. Ngiyakubona mara. Ima ngiringana lo kello. Yabo manje nje ngizwa nesimo sakho. Singilwela grand yabo. Akufani nokuthi nje into engaphili nje. Kunuka into egrand mama. Kunuka perfume of the year. Yabonga. Ya ungeza Mr Blessing hayi. Lo level 4 yangiphazamisa man. Hayi. It's not nice. I told you can eat more vibes. Okay guys. Mix them together and make Ismail sakhona. Chaza. Like ngichazwa Ismail sakhona like ngithi yo ngathi ngayibamba lenyashi yakhe. Ufikile or Ngona. Oh Mr Bless. Yo. Ngiphathele zona. Yo. Yo mama ngicela ngibambe ngesandla. Yo. Oh yeah. Yo pelo yakhe abanteme man. Yo. Uma bakuphele level 4 akufani yabo. Wena ngihamba nawe mama namhlanje. Or kanjani? Mama yabantu ku level 4. Siyalala. Ngiyavuma. Angivumi. Mr Bless. Shawan siyalala. So my sister, between these two guys, umufu ngathi velis. Hey lo, Which side? Namanje still the same thing. aka make sure. Okay, sure. Your papa. Yeah.
angiphaphi my sister yabo. Ngiyabake, I'm baking yabo, ngiyabake. Ufuna ukwenza i-cupcake. Ungabi idombolo laba elungu lapha kwenza i-cupcake manje. Yabo mangibuza lama question ngenze ukuthi if ngivula le mask yami wesicoko ngenze ukuthi ngibone into beautiful yabo. If ngibuza izinto eziso important wena beautiful wena beautiful wena na isandla sakhe yabo. Indoda mos smell ibembi vele is obvious. Indoda mina ngibetha mina angibetha nakumavenda mina kahle kahle. Ngcono malonga mnandi yethola feel focus mina I'm all of them my sister but ngaphandle kwamavenda uyamuzwa uyakhuluma mara wazi ukuthi uthini vele like iyandlula mara ima level 4 ifreeze ukubuza ne how do you feel girl at level 4 upha 4 ne bese uphinda kubambisa amnginikeza negative negative 4 is a number I number kanti ayikho negative. Sometimes iskill siyadingakala sometimes. No like ngicabanga isikole na iskill yami lehlale ngqondo. Ufundile wena? Ngifundile. Okay, bye bye. Ngangibhabhayisa asikahambi. Ngiyeka khuluma wena. Akuright ngikhulume ngikho. Ethola ngathi flight like ukukhuluma kakhulu. And umuntu okhuluma kakhulu aziswana nayo yabona. Mara itabani uthi ngayilindaba. Bani level 7. Lo ndoda ingaphi level 4. Wena yakhinjani? Ami yami ngcono kunaye yakhe. Ngathi ufamwe izambane sayo. Yazi my sister, ngibhizi ngiyasho ngoba usithuma nje ngiphinda le. Ima umangwena. Akimuntu na. Akusimuntu lo. Ubani wena igama lakho? Amna ngulathi king abazi. Lathi. King yakuphi? Amna king of Allendale. Allendale. Yeah. Uyawisha ne. Killer. King. Yeah. King of who? King of where? Of nina nonke. Nale vandal lele la isayidini lami ngiyatshela la. Lincane yini. Le vandal lele alinyeke. Lo miyeke lo. Uzogcina isolo. Nawe level 4 uzogcina isolo. So guys, like what guys? So far like guys, are you ready to see each other? Ungibona le vandal leli. Ngifuna ulibona man. Okay, ngicela nibheke sideways. So count from 3 to 1. Yeah. 3 2 and 1. Yey. Bathini bona? Bathina le vandal leli belizitshela la. Lithi nini angiphakamele ngifuna ubona le 360 kudala ngihalela. Why? Mara na ifika kufani yabo. Bathi ifika ayimelanga iphazamise ipinyasha. Ngabe iqiniso le. Mara my sister azichaza yini? Le ndaba lezi zakho. Ngathi ngazi point So do you like what you see? No, not 100%. Ufita ngani? Ngishota kancane nje yabo. Abe like aphakame ngimbona. Ufuna ungiphakamisa? Like aphakame ngiyasha i360 besicedile. Uqala Angifuni. wena. Skatortiyela So masana. when I'm do you like what you see? Yo. Pega. Mama. Pega. Yo. Tene. On a scale of 10 ngamreta ngaki? Yo 10 out of 10. 10 out of 10. Lo ngihamba nayo lo. Ngitshele since from day 1 to day 2 to day 3. Udlala ngawe yazi. Ukupheka lapha ya 1 day akuye. Ungenaphi? Angena Utsena kai? Where do you enter? Elile wathi afuna ama ironing board. No my sister bengicanga ukuthi ironing board manje mina ngibona lobuhle bunga. Uyapeyinelwa. Angiphendile. Uyapeyinelwa. Mama. We So sister on our esandla samadoda. you like what you see this side? Do you like what you see this side? I not at all. Yeah, so it's okay. Yeah. Mr. Plus. Ngapha. Nyana. Lo ngapha ku right. Nya usabuza. Angithi uyabona kwenzakalana. Yeah. Uyayithola. Is the type. It's not my type but Uzodlala ngaye vele. Mina akusi type yami mara my sister. So bengifuna ukudlala ngawe kubu 3. Ngisazo disturb. End of the day ngikhona. Ngiya disturb. Ngimphakamisa. Upha wona ungamphenduli ngisho is this someone that you can date? Mina my sister modlala irugby wena ufuneki. wena. Ngiyakubona mara wena. Nokusewa wadoda. My sister is not make sure. So fair. So now guys, I'm gonna give you at least 2 minutes to talk to each other. Baleka lokho umtshela indaba zakhe. Why you papa? As why ngipapa my sister. Ngiphaphisa umuntu
oshitshela ngathi umuhle kanti akekho umuhle yabo. Sometimes uma nalesa sikhathi ukuthi umuntu aphaphi, sometimes kube nalesa sikhathi ukuthi umuntu angaphaphi yabo. So sometimes when as my sister uma usibheke ubonani still ngibona mina kanjani ubuhle bakho ububi bakho angazi awuzazi wena uthi kuye i-rehab wena ya wena ima akapilonga wena ufuna kuyabantu bama disability wena my brother yabo angazi nomuva ngeke baqashe wena ububi bakho mphetha angeke negorilla yabaleka la kuwe. So my sister bheka yabo sisakhuluma asimiye next door yabo ama neighbor yaphazamisa yabo bathi hayi ama neighbor ha bayaloya ama neighbor ngicela ukuthi oh yeah ngingisicule for mina yabo just for fun. So my sister bheka mina ngikhala ama number wakho thini angifuni why epa nesandla sakho sapha lempheni mfethu siyangithusa masila la ngingathi ngibona isipokho sesandla mfethu the horror movie yabaleka la ku angazi wrong turn le esela iside lami ngiyajola too much yamzwela lo jola naye why my sister angazi uyajola uzazi my sister akwazi umtshela umuntu fact. My sister mentals they come in time umuntu mayeza la umtshela fact ungavela uthi uthule ungavela umtshela question umtshela fact uyajola baba yeah ubani umuntu wakho ungawari ngizokubonisa yena ngizokhomba yena yeah mara ngiyathemba la khona uvela athi hayi udlala ngawe nje makam describe thola awufuna ngimdescribe before wena because now angichaza azange sathi uyachaza bathe describe or awusizwe isilungu ngiyasizwa describe why uyenza grade bani don't worry my sister ngicedile wamela ubuyele emuva wena ngicedile lo mela buyele emuva wena usesikolweni ngise-crash ngibuza isikolo how old are you angazi like rate yourself 20 or akazi umfunani la ama with disability if awukho right ne wena ufunani la mina ngitrain Mr Place urjola amatepo yezu uthatha imali nilethela abantu abaningi lani silethela abanye abantu la bakungcono yabo ukufaka isinzipho yabo nayo uzibheshile lapha ezandleni zakho uyazathi awusazi izinto papa shine isilungu leso papa shine nayithola uze ngokufaka ezintweni ntombazane yazazi ngiyabona kaze bakhipha ama out yabo hayi ngcono uzokufundisa indoda yakho akazi uzoba indoda or uzoba umfazi wena ube indoda uyakwazi ukubheka manje uyaphapha wena Eliya speeder angikwazi speeder njengemoto we horror ifana nawe bo mastic yazi yo sometimes bo cabangani cabanga ukuthi uze ku blind date or ku smash or pass hayi siku blind date nevoice yabantu asinei eyakhe yani amadoda ile indoda kabani yona indoda yomfazi umfazi wakho nobani ukhona ubani private why ufuna akasazi isilungu meke why ufuna bye bye buyele crash but why ufuna ngibuyele bye bye because bye bye angathi buyele crash for mina wena ngazi nekubuvanda buyela crash for your own sake akangenanga icrash lo bamjampisile awuboni wena yeah si right ngisithanda sinjalo ale CTV lesokudlala irugby lesi neboxing la uyafeinta la angazi noma ungafaka amaglove ay100 wena ungashaya umuntu afeinti ngalesandla sakho manje uyasho ukuthi ushaya ijoke ne angishaya ijoke ngiyayenza example okay uhlekisa abantu abayingaki uhlekisa umhlaba wonke ngaphandle kwakho le speeder le Mr Place kanti wayi manje nisilethela amajita sometimes meluzrini la nomugime wanje vele nampecha asanda understand ngabe i-type shame angazi ukuthi i-type yakabani wena So when I like type yabantu abaningi kudlula wena red flag the green flag mina ke angazi yakabani yakalojola naye yeah nabanye after so after bani izingitshela yabona lo jola nawo ukuyenzela no akusuya yiwani abanye after abanye kahle kahle abamenzeli favor bayamzama wena somizi ufunani hambi country yakho man dala ngisho man angifuni ihlabane kwi-blind date uyasazi isitabane walibona itariyani isitabane njengoba nina kobonanga imali deme man so when I since bona ngiyabona ukuthi you chose this one yeah why did you choose this akaphaphi njengalo angiyaphapha so when I like looking at him right now like in terms of physical appearance beside the character how much would you rate him
igorilla igorilla Ngi-eda i-4. 4, yeah. 5. Umeta nga 5. Yeah. 5 out of 10. Yeah. So is he someone that you can date? Mpeka. Hayi ngimbonile. Eh. So kaba nokungibheka kusho ukuthi Hey bana. someone. Pendula phela. That can Is he someone that you can date? Yeah, hayi lo. So are you telling me also even kissing at all? Not today. Yeah. Are hugging You yana? are not in a Saba rush. camera my sister because uzobekhisa igorilla kwicamera. Wasuthiwa yini? Ba ezuba ngakuthatha wena. Mbucabangani. Kuwe naye bangathatha bani? Kuyena because uyathusa. And angazi ufunani lapha ya. Mina ngibetha kunaye. Mina ngizokuphatha stofonto. Noma ungana ufuna ironing board ngizozama. Usukemile la usuke khona la. Angiswanga. Uyavuvuza mfana kuyayibona ipompi mabayivulela amanzi athi. Uyavuvuza babuya yo. Fana nomlomo wakhona ngithi wena. Ozama ukuthatha. Angisho umlomo wakho unuka ihasi. Oh wena wakho unukithi imfish ebolile ngithi. Okay guys, nanibonile, there's no perfect match. This is the end of the video guys. Don't forget to like, share and subscribe. And then comment who was the most interesting person. Danko, Mr. Blessing.